Sanibona bafundi, namhlanje sizoqhubeka nesifundo sethu. Ukubukeza esikufundile emasontweni andlule. A, E, I, O, U. Ba, be, bi, bo, bu. Ma, me, mi, mo, mu. Na, ne, ni, no, nu. La, le, li, lo, lu. Da, de, di, do, du. Fa, fe, fi, fo, fu. Sa, se, si, so, su. Namhlanje sizoyenza uletha ungwaqa uyahluka ukubizeka kwesiNgisi kanye nesiZulu. So wethu ta, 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 te, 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 ti, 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 to, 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 tu, tu, tu. Da, de, di, do, tu. Du, do, di, de, da. Da, de, di, do, du. Da, da. Da, da. Da, da. De, de. De, de. De, de. Di, di. Di, di. Di, di. Do, do. Do, do. Do, do. Du, du. Du, du. Du, du. Utamatisi. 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 Totoba. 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 Tetema. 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 Isitadi. Isitadi. Tana, tana. Tana, tana. Takasa. Takasa. Ubutatata. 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 Temu. Temu. Tefa. Tefa. Tena.
pena, isitini, isitini. Manje sesizobheka amagama anye nesithombe. Ukuze sizobona ukuthi yini le esikhuluma ngayo, kuhle ukuthi sifake i-picture ezosikhombisa ukuthi yena lokhu kuyini kahle kahle. Utamatisi, utamatisi. Udoti, udoti. Itafula, itafula. Amafasitela, amafasitela. Tefa, tefa, tefa. Teta, teta. Isitimela, isitimela. Isitini, isitini. Isitolo, isitolo. Isitulo, isitulo. Okay, manje sesizobheka imisho. Sentences. Imisho. Sibona otamatisi. Sibona otamatisi. Utamatisi umilile. Utamatisi umilile. Unani utamatisi? Unani utamatisi? Onana basesitolo. Onana basesitolo. Mama, bona isitofu. Mama, bona isitofu. Basani isitofu. Basani isitofu. Ubaba utotoba nabo. Ubaba utotoba nabo. Umama utetemisa unana. Umama utetemisa unana. Umemu unesitini. Umemu unesitini. Totobela
esitolo ubone iSulumane. Totobela esitolo ubone iSulumane. ISulumane lesitolo linesitulo. ISulumane lesitolo linesitulo. Isitulo salo sibi. Isitulo salo sibi. Obani abanotamatisi na? Obani abanotamatisi na? Dedani emafasiteleni. Dedani emafasiteleni. Umsebenzi. Bhala uhlamvu D ezikhaleni ukuze amagama ahambisane nezithombe. Dwebela umugqa usufake egameni elifanele. So you have to insert T emagameni langa angenhla. Okay. Asibhaleni-ke. Itafula. Isitini. Itiye. Tamatisi. Okay. Qhubekeni phambili. Faka umbala egameni elifanele ukuze lihambisane nesithombe. So ubheka isithombe ukuthi yini le, yini le, yini le, yini le, yini le. Bese usuyafaka umbala kwigama elifanele.
Okay. Sisebenzeni umbala. Okay, sithole ligqamile. Itafula. Utamatisi. Itiye. Teta. Isitini. Phambili. Dweba umugqa usuke egameni uye esithombeni esifanele. So ufaka abonkamisa. Tamatisi. Teta. Teta. Sithombe. Igama. Kamisa. Itafula. Itafula. Ithambo. Ithambo. Bone. Isitini. Isitini. Siyabonga bangani. Siyabonga ukuba nani kuleli klasi namhlanje. Ngiyathemba ukuthi ufunde okuningi. Ungasithinta uma ufuna ukuqhubekela phambili ngokufunda.